Dadewethu ngizocela uvule imilenze, uyivule nje ngoba vele uyakwazi ukuyivula. Ngabe awukho la kuba ukwazi ukuvula imilenze. Ufuna uku-check-a ingane ukuthi kude kangakanani. Uke wageza nje kodwa hhayi ingane yakho isakude kusawu-6. Ungaze uhayize kangaka, uhayiziswe iminwe nje emibili. Nazi iy'nto ey'nkulu kangaka ey'ngena lapho ngaphansi kunini. Uhayiziswe iminwe emibili dume isibhedlela sonke. Tshele kwayizolo ngathi kufanele umashe lapha njengabanye ukuze ingane yehle kuvuleke isibeletho khona uzobeletha ugoduke. Ufuna abantu abazolala la, baningi abantu abafuna ukungena esibhedlela. Ungaze uhayiziswe okwengane encane 52 years and pregnant bese uzohayiza la iy'ngane bese zenze njani-ke? Hhala umuntu omdala kangaka. Ngalezi hlambezo zene kade nanikhuzwa ngazo umuntu abe nenkani. Umuntu angablame nje isibhedlela ama-complaints akalengane yakhe.